Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMawuphasonic, i-channel yemfake. Isicelo ukuthenza ukubaleka kufanele ukusubscribe ukulike, kanti okunye ungakwenza ukuthi inamba yami isenze kuphela ukungifonela ungangu-WhatsApp, ungangi-SMS, ungacela ku-WhatsApp, ungacela ukungi-SMS. Strictly calls ngenza kwethu, and please stick to our calls. Fona ngo-9 ekuseni ka-5 ntambama. U-Ayanda wodumo 8889 ubekuzela ukuthi ukuhamba ngemoto nomuntu, so saphendula kodwa then I decided ukuthi no, let me add ukuthi mawuphupha uyishayele imoto, because sikhulumile ngayo imoto vele, but then for ukuthi so that kuzoba right, kube lula ukuthola maybe specifically liphupho leli angilenze limele nalo. Number one, mangenze uphupha imoto sithathe njengophuhla kakhulu uma uyishayele imoto, lokho kungasho ukuthi ke uzophumelela futhi uzoqhubekela phambili ngokuthi uyibambele mathupha enhlelweni zakho. Ushuthi lingavela uma ukuthi kukhona usebenzela phe kwakho manje uzibambele kona mathupha okwenzayo wena on your own, yabo ongahle uphumelele kona uma ihamba kahle. Number 2, futhi kuyenzeka uma uphupha imoto uthola ukuthi sitshale nje ngoPaul uhle uma uyishayela ungasho ukuthi uma ukuthi mhlawumbe iphupha yishayela lo ngasho nje ukuthi uzophumelela mhlawumbe ngokukhulu ukushesha ngaphandle kokubambezeleka kokwenza uma ukuthi kade gijima kahle futhi kulowo mgwaqo, yabo. 3, futhi ngenzeka uphupha imoto sithe nje ngoPaul uma uyishayela olusho nje amandla lungawusho namava noma lingasho isibili noma isinqumo sokulawula nokuqhuba impilo noma umklamo okanye business noma ubudlelwane bakho nomunye umuntu. Usho ukuthi singathi number 3 ngenzeka uma uphupha ushayela imoto sithi kuPaul uma uyishayela ngoba lusho lamandla, lusho lamava, lusho lesibili, lusho lesinqumo sokulawula noma sokuqhuba impilo, umklamo, ibusiness noma ubudlelwane bakho nomunye umuntu ngendlela efanele, yabona. Number 4, kungenzeka futhi uphuphela imoto kubo Paul uma uyishayela olungasho isinyathelo sokuthuthukisa ubizo lwakho uma ukuthi njengamanje useyinhlelweni zokulungiselela noma sokulungisa imimoya ekwembele. Ukuthi kungenza ukuthi ushayela le moto ngoba vele usemshikashikeni woku-aligna your-spiritual gift, umuntu ohamba osentwasweni, umuntu ohamba yolungisa isithunywa, yabo. Lingavela leli likhomba lokuthi njengamanje kuyikhona into ewukuthuthuka oyenzayo yokuthuthukisa lesi sithunywa noma leli dlozi noma le mimoya kwembethe, yabo. So number 5, ngenzeka futhi lesikhathi uphupha imoto kube uphawu esingatholele ngoluhle uma uyishayela olungakhomba la ukuthi lungasho ukuthuthuka, likhombe ukuvelela nokuphakama kwamandla kamoya kwembethe. Uma ukuthi ngesikhathi uyishayela kuyenzeka uyishayela imoto igcina isindize ihamba emoyeni kodwa futhi ihamba kahle. Kusho ukuthi kuyenzeka uma ihamba izindize ihamba emoyeni kahle, kuyenzeka kwesinye isikhathi uphopi ihamba yawela iwela imigodi ihamba ngapha, yabona. So lento iyakhomba ukuthi mhlawumbe kukhona lokuthuthuka noma kukhona lokuvelela noma lokuphakama kwalamandla kamoya akwembethe uma ukuthi igcina iyandize igcina ihambela phezulu leyo moto leyo.